siyathokoza lapha thilezini. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama ngenkulu intokozo. Ubaba ukhanyile, omama, abasha, Sunday school, nomshwalense wethu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Impela ngakhonza abantu bangakhonza uJesu. Ozikhonza impilo yami. Uyazi ukuqala nje ngakhonza kakhulu abadokotela asesibhedlela. Emakhemisi singashiya emakhemisi hawu nami wabusezofuna ukuthi kodwa ngenxa kaJesu ngena yongena ekhaleji into yaboneleka angisayo emakhemisi ngisawazi esibhedlela ngisawazi khona ngoba sibhedlela ngabe ngithola isibhedlela sakho sekugile angiyo mahhala cha angisayo kulokhu nje siya kukaJulayi ngashaya ukhona ngathi ke mina angizithenga ngekhemisi angizikwenza lutho ukhona uJesu silabanye ngokuthela kuphethe kwaphela akuzaka lutho ngaphiswa phela kabuthana namhlanje ngofakaza namandla kaNkulunkulu namkhuleko baba sosizawona ngangithi mina abazali bathela besilana nathi singakusho kodwa kwaba ukuthi ubaba asisho emva kwakhe kuthiwa yiloko athi uNkulunkulu lelizwi linegunya elivulazelwa isho ukukhuleka usawushokolela uma ngisho ngikulalule ngosho kodwa uyigunya lithuwe ubaba usibanda ngalokukhuleka ukhuluma uNkulunkulu ngaye ukuthi asisho bese kwenzeka izinto lebona zenze udadewethu omncane ugolile ngithi ngamfonela kuleli avini uthi bodi kusesibhedlela thoba sake bamtshela cha ngihlithu ngokuyaphosibhedlela esefuna esibhedlela futhi insukwana ufonele umhlala wami malume uma ngisesibhedlela manje futhi yina kukhumele isisu asandi uyaloyisa bese ngihamba ngokubona asakhumbulile ngosibeleni fike lapha ngathi uyagula vele kukhuleka abeleki ulewona kube uye akhuleke bawusibana khuleka sijulu uloma 10 isinani ngideli kade lapho kodwa mkhala ukuthi kuba usakhuluma vile ngakusasa sekhona shana wakhamba kanjani athi hawo malume uma kuzoba kakhulu ngibonga uNkulunkulu wethu iphinde ngifone lesihlanu ngoba thina bese lesihlanu athi hayi impela lomuntu kakhulu uyaphila ngithi ke uJesu uKristu uyinkosi bazalwana uma uNkulunkulu asisho emva kokukhuleka usho ngoba ngempela usuke ebeke igunya lokubuye lokukhuleka usho ngoba usho uNkulunkulu yithi uNkulunkulu ngoba asingakabazi amadlala kaNkulunkulu yabonga uNkulunkulu kuningi okwenzeka ngakusho kodwa kusho uNkulunkulu kwazi kuningi ngakusho ngoba wozibani mina ngikholwa ngempela ukuthi uNkulunkulu wakubiza akayenzi kwesikwenzayo thina ebesikwenza sikabafundisi cha kodwa uNkulunkulu ukuthi emsebenzi nomndeni wakhe ubiziwe naye nababili bapasile siyabonga uNkulunkulu ngiyacela bakathebela siyakholwa ngokhoza uNkulunkulu wethu siyofika ezweni ngokugcinana lezi inkonzo
lezi zokugcina nje ekhuluma ngomthupesi athi ubani umveveli nalokhu ukuze kodwa ukuhamba kwesikhathi nalokhu kwevuleka ekugcineni kwevuleka ngahlala uvalo abakosi kanti sekunjalo ngempela kunjalo ngempela hayi sabonga uNkulunkulu wethu kumbule komningi ukuvuleka engakwazi uvuleke ukukhuluma kuthebane ngolwelo sabonga uNkulunkulu wethu uNkulunkulu baba abe nalo baba neba lonke uhambe nalo sesifika ezweni singasali endaweni singangabazi asabe uNkulunkulu wethu osiholayo ngokusibala sibona uNkulunkulu ngokusibala sibona uNkulunkulu ngokusibala siyofika ezweni ngomsakho uNkulunkulu sizophezulu inkosi